Kristu inkosi. Ngiyabingelela bazalwane, ngibingelela kwabapostoli, ngibingelela uMansibande, ngibingelela obaba, ngibingelela omama, ngibingelela intsha, ngibingelela uSunday School egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, igama lami nguSizani Lungile Makhoba. Umangema ngimi phambi kwenu bazalwane, ngizobonga uNkulunkulu engenzela umusa ke bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu ongavumanga nami ngilempilo yami. Bengibona ukuthi mhlambe uma ngabe sengibheka isikhathi esidlule sengiqhathanisa nesamanje, ngiyayibheka impilo yami ukuthi hawu Nkosi, cishe impela ngaye kulahlweni. Ngizobonga ke bazalwane, ngibonga usisi oyelokho engisendela inkonzo zikaBamsibande, ngize ngibuze ngelinye ilanga ukuthi hayi bona lezi inkonzo uyithathaphi, athi uyafuna yini? Ngithi yebo, bese ngiyajoyina ke bazalwane. Lokhu ngahlangabezana nekhaya lezwi, ngathola ukuzale kokusha empilweni yami, ngathola amandla amasha, ngathola ukwenzeka kwezinto nokuqonda izwi likaBaba uNkulunkulu ngenye indlela. Ngizonikeza nje uNkulunkulu bazalwane udumo namhlanje. Ngithe uma ngithola komunye udadewethu engisendela isimemelo esikuthi kuzoba kula namhlanje, inhliziyo yami yathi kunento ekade ngangifuna engenzeki. Hey, nakuba nginalo loluva lokuthi uBamsibande yethu umuntu okade wangena ekhaya lezi sekufanele akwazi ukuyimela naye ayikhulekele, ngoba usefundisile ukuthi ukhulekwa kanjani. Kodwa hayi sengiyaqunga ke manje, sengiyabona ukuthi sengihlulekile akwenzeki. Abazalwane nangempela bese ngithi wothi khona ngizofika ngikhuluma into eqondile kwaMsibande, ngiyazi soba bancane ngizolithola ithuba lokuthi ngibe naye, ngoba ngikwazanga ukuthola ngikamaphumulo, ngoba ngangibona ukuthi abantu baningi. Enhlizweni yami kwafika ukuthi wothi ngidedele abantu abaqalayo mhlambe nokumbona uBamsibande mina, ngoba sekunesikhathi ngimbona angithi ukuhoxa bazalwane. Ngase ngithi ngizohamba bazalwane, nje enhlizweni yami bese ngifisa ukuba nemoto. Ngase ngidecide ukuthi ngizohamba ngoLwesihlanu, ngihambe ngibheka khona ngizokhuluma nje into eqondile kwaMsibande. Sengiyibonile kodwa ayithengeki. Hayi ke bazalwane, ngihambile ngoLwesihlanu. Uma ngifika ngoLwesihlanu ePinetown, ngifike nje zonke, sihamba nje zonke indawo, lo engiphekezela onemoto ehamba engiduduzisa yonke indawo. Hayi sihambe indawo ezu3 zonke, kube khona engiyithandayo. Bese ethi ke manje khethe yodwa. Ngithi mina ushuthi kodwa sekuyisikhathi lesokuthi ngikhethe. Athi nje akukho kunye, uyabona nje njengoba uqualify kulula kanje, besho nokusho ukuthi bazokuthatha la ePinetown beze bokubeka kamaphumulo uma ukuthi uyasaba ukuyidriver, akusekho kunye. Ngithi ngiyeke mfana kithi ke ngithi ukolala ke ngibone ngempela ukuthi yikho mina bengazele lokho lana inhlizweni yami. Bese ngithe ngoba shothi ngiyahluleka ukuyicelela, ngizohamba ngifike ngitshela uBamsibande. Ngake ngacabanga esikhathini esidlulile bazalwane ukuthi mhlambe safanele ke ngingenele emkhosini, mhlambe ngizoyithola kanjalo. Nganele ngasho njalo nje ngalo ngihluleka, kwaze ngagcina ngikhumbula ukuthi ngagcina ngena usuku olulodwa, ngathi hayi ngayihlulela mina bazalwane, ngathi angeke ngingenele imoto usuku olulodwa. Hayi shuthi nje bengikhuleka nje, ngeke into enkulu kabi leyo. Kodwa ngase ngithi ngoba shuthi ngiyahluleka, ngizolinda ozomenyezela uBamsibande. Ngiyazi ukuthi ngiyengithola amandla meke wamemezela umkhosi, akusuke ngazi kahle. Wanele nje bazalwane umemezela u10 days, ngathi hayi ke isicelo sami mina ngizosibhala esemoto. Ngizobonga uNkulunkulu ke bazalwane namhlanje, ngizobonga uJesu Kristu, ngizosho phambi kwenu ukuthi uJesu Kristu inkosi, imoto izolunguye nayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu.